Ngabe kuhamba kanjani kumshana wami? Yazi ngikhathazekile kakhulu ngaye. Akukaze kushaye lesikhathi engabuyile. Sawona ah. Hawu unjani qiniso mfana? Sisakhulunywa kanjalo mina nawe siwumndeni. Awu, wena wakwazi ukubulala umakoti wakho wamlobola. Okumele ukwenze ukulungisa impilo yakho sala kanjalo wazongicika umuntu. Qiniso ukhuluma ngani ukuthathela phuthu unokanti udubuliwe. Qiniso kanti ubuwazi ngale ndaba. Qiniso khuluma bo. Hayi ukuthi andi bengiyazi le ndaba. Inkinga ngizuswa ile ndaba osuyisho manje yanokwanda. Wena uthathela qiniso ukuthi unokanti udutshuliwe. Futhi wena uyindaba duthi efonini uqini uNokande engayi kubaba wakho. Andi hayi singakhathazi ngale ndaba. Into emele siyikhathaze ngayo uNokwanda. Hayi uqinisile qiniso. Inzima ngempela indaba yoNokwanda. Kumele simbeke emkhulekweni ukuthi aphume ephile e-ICU. Molo. Yey, angithi ngathi ungaphinde ungifonele. Angithi ngitshela kahle ukuthi into yenze kimi ayikho into uphinde ihlanganise. Akusizi kulo sibalekalana kanje futhi. Kumele sikhulume. Sikhulumani? Angithi akutshela kahle ukuthi angifuni into engiphinde ihlanganise mina nawe. Emva kwalento nto ayenze kunokwanda. Kahle iqiniso mfana sinenkinga la mayelana nendaba yaThulani. Inkinga yani malume? Yebo. Masihlangane mfethu sikhulume. Hey, nawe malume. Sohlangana kuphi? Cela sihlangane sibomvini. Oh, ngoba isikhathi. Asenze kube unayo. Okay, sohlanganayo khona esibomvini sakho. Akube kagcina ukuthi mina sahlangana. Dubula lenja. Dubula lenja. Dubula lenja. Hawu, andisimangele. Hawu, qiniso, ngisathunga isikhini sakho la mfana wami. Hawu, anti ngathi noma ungasithunga ngesikhinda ngiphinde ngisigqoke noma ungasilahla noma ungashisa. Ngeke kweqiniso phela nina ingane zabanithanda ukulahla iy'mpahla zisaphila. Uzosigqoka impela nje. Ayi, anginandaba nathi isikhindi mina noma ungasilahla noma ungashisa. Hhayi ngeke ngikwazi ukusilahla qiniso. Amahlathi. Hayi bo, anti, ngisaya ngapha entabeni. Hayi bo, qiniso, awusamsabi yini uThulani? Hayi uThulani ngeke ngibone anti simangele ngizomcashela nje. Usafuna ukufuna unogwaja noma imbiba lapha. Hayi bo, qiniso. Usazingela esikhathini samanje. Hawu anti zikhona iy'nyamazane entabeni. Hayi qiniso, mina ngibona ukuthi sisekhona isikhathi sokuthi uzizingele manje. Ngisahamba anti. Ngizobuya ngikubone anti. Qiniso. Hey, kaze uqinisa uyaphi ngempela? Eh, awuthule wentombi kaMajobi. Ya-ke mamxolani, ufunani? Muva nje iyona indlela osongibingelela ngayo leyo qiniso. Ngoba bengisho mamtha angifuni into ngihlanganisa nawe ngoba phela wena yi-steering la wena udubula ingane encane wena. Njengamanje akusiso isikhathi saleyo nto leyo. Awuhlale phansi sikhulume iqiniso. Hayi ke sihlaleke phansi silizwe ukuthi kuthini ibhokolo. Qiniso. Akusizi ukuthi sile sibalekele indaba yaThulani. Ngathi yabona uThulani uyingozi kuthini. Malume, iphutha laba lelo. Eh? Iphutha laba. Angithi wena uyazi ucabanga wena. Qiniso. Akuyona indlela ekhuluma nami ke leyo, yezwa. Ngiyaxolisa malume, inkinga ukuthi yangiphatha kabi lento enokwanda. Hayi ngiyaqonda qiniso. Kodwa inkinga esinayo Thulana, ngithi yazi kuzoyenzakalani mayazi ngele mfihlo yethu. Mina nawe singabafile. Angiyakwazi malume lokho. Wena malume ubona senze njani ngalokho? Mina ngibona ukuthi uThulana akavele afe qiniso. Esinye isidumbu futhi malume. Ha, ayingeke malume. Phela ke kabili lento qiniso. It's either kufa thina or kufa yena. Uyakufuna ukufa? Malume awubheka mina ngafuna ukufa. Ngiyajabula ngoba uyayibona lento le. Asiqede ngathulana sikhiphe enkingeni. Hayi. Abona malume lesuyisho manje. Samele ngicabangisise kahle impela. Cabanga masinya ke mfana. Isikhathi singaze sidliwe yinja. Hey. Yakhona iphumpu. Hey. Uqinisa impela. Ubesho kungiqede ephushweni. Ngabe lichaza ukuthini leli phumpu? Noma iy'nkomba baphansi khona into abangikhombisa yona. Eyi, angisazi kufanele ngicabange. No. Funeke ngiyobona uSimangele udadewethu. Akukho okunye. Funeke ngiye kuSimangele ngike ngiyomxoxela. Mhlawumbe wuye umuntu ozongihlaziyela kahle liphupho. Vele uSimangele wuye onokungihlaziyela amaphupho. Ya hayi. Moya kuSimangele. Oh, Anti Simangele sengivuyile. Hawu qinisa ubuye nani? Hawu Anti Simangele angitholanga lutho. Hawu vele ngayibona nje le yakho. Vele ukhiphe inkomo lapha sikhanda itingi ngoba nami ngifice ngisakhanda lona nje itingi. Yeah. Bana ngivunula manje. Sizabani manje lezi ndawo? Ngoba phela ngizazi. Hello. Ntsikelelo. Ufunani wena kimi? Ufuna sikhulume? Sikhulumeni. Angithi nakwazi ukungihlukumeza nobabakho. Huh? Ngubhuti wakho mina. Hey, ngalingi uzokusho lokho. Angiswinje ubhuti wakho mina. Okay. Sokhuluma. Kodwa angiboni ukuthi inkulumo yethu iyophumelela. Ya. Abantu abanyanyisa basangifunelana la. Ayi. Hawu qinisa ubani okufonelayo? Untsikelelwe anda, ngeke ufunani. Hayi asithathe itiye mfana msihlale phansi. Aje. Ufunani vele uqiniso? Untsikelelo uqiniso. Hayi and uthi ufuna sihlangane. Sikhulume. Mina ngibona ukuthi ngiyongiphumelele ngiyakutikelela. Hayi qiniso. Mele uye ubonane noNtsikelelo umuze ukuthi ufunani kuwe. Eh bantu. Ngizoya kuye. Eh, Qoqoqo. Qoqoqo Simangele dadewethu. Qoqoqo Simangele bo ukhona yini? Sisi umuntu impela esengangqongqoza impela nje aze anqamuka ingalo kwenze njani? Awu. Ngisho njengathi ngene. Hawu sisi waphuza amatiye amabili kwenze njani? Hawu bhuti ngizwe nje ngilikhumbula itiye. Cha sisi ngibuza ukuthi mina amabili amatiye phambi kwakho. Ey sibhuti ama kahle kahle nje bengikhandele mina nokwanda sengikhohliwe phela ukuthi unokwanda akekho. Eyi. Kwakubi-ke lokho sisi kodwa-ke asithembe uzoba right uNokwanda sisi aphinde abuye futhi kuwe. Eyi buhlungu indaba yakhe nami ngihlezi ngimbeke emkhulekweni noma ngingakhuleki nje noma ngingakhuleki ngempela sisi kodwa ngiyambeka emkhulekweni wami. Hayi ngiyakuzwa bhuti. Eyi ikahle kahle yazi ke sisi into engilethe la nginenkinga la. Yazi ngibe nephupho eliyisimanga namanje ngisabuza ukuthi lichazani leli phupho leli. Hawu bhuti. Asithembe ukuthi phela liyalichaza okubi. Ngiphupha la sisi. Uqiniso. Uhamba nosibali, usibali uxolana. Ngithi uyamazi usibali uxolana, usibali bami laba bakubuka amakoti. Yebo ngiyabazi. Ehhe usibali uxolani. Ngiphupha ngiboshwe izandla. Engathi uqiniso uyangidubula ngase sengiphaphama lapha. Manje ngididekile ukuthi ngabe leli phupho ngempela lichaza ukuthini kahle kahle. Futhi ngeke ngisho nami ukuthi kuchaza ukuthini. Kodwa nje into emele siyenze ukuthi asithembe ukuthi alichaze ukuba leli phupho. Eyi ngoba ngikutshela-ke sisi kodwa-ke uma usho njalo ukuthi alisho kubi ayi asithembe kanjalo. Yebo. Manje bhuti awunje kuhamba kanjani lapha esibhedlela kunokwanda? Eyi kunzima dadewethu lapha kunokwanda namanje uselaphana e-ICU bathi usesimeni esibucayi kakhulu kodwa-ke hayi ngenkosi siyathemba uzoba right. Hayi asithembe kanjani. Kodwa mina bhuti bengicabanga ukuthi sitshela abazali banokwanda ngendaba yakhe unokwanda. Hey, ukhuluma ngani usisi? Uwe nje umakanokwanda. Hayibo bhuti usukhohliwe wena ukuthi unokwanda akavundlanga esibelethweni sami ngamcosha le edorobheni. Eyi. Phela leyo nto sisi akusinto ade ngiyibeke emqondweni mina uNokwanda bengimthatha njengengane yakho uqobo ngendlela esumkhulise ngayo ngoba wafika emncane la uNokwanda. Nami bese ngimthatha kanjalo impela kodwa bengicabanga impela ukuthi sitshela abazali bakhe ngoba phela uNokwanda usesimeni esibucayi esibhedlela. Hey, angicabangi kodwa sisi ukuthi kuzoba lula nje ukuthi abantu bafike balahle ingane bese sesiqhamuka thina sizobathi mbo sibapha yona futhi. Hayi bhuti awukhohle nje indaba zakudala-ke. Awu mina. Yebo. UJobe lokhuluma. Esibhedlela. Sekwenzakaleni? Ngiyabonga. Bhuti khuluma kuthiwani esibhedlela? Bhuti khuluma. Ayisesi. Selidumele indlula. Unokwanda usendele kwelamathongo. Awu kodwa kuze La wenza noma yini. Asilinde action phela lapha. Oh. 3 2 1. Ngithe mina ibuqala ukuthi ungayifica ikhamera usuqalisa. Eh, ngithi malume phela ngithi. Unga. Enzansi. Eh, eh buka, angithi ngidabukile la kuthungu. Oh, uyenza ngendlela yakho kodwa ke okubalulekile. Yeah, into yakho ngizwa. Shit. Action. Yeah, no kanje. Inyembezi. Okay. Onke yasana semkhipha ithende nje ngijijeke ubonje ngekhanda. Yeah, awuphinda, awuphinda. Ay, moto kama. Ngicela ukuthi uthatha wena ngoba mina besazovuka.